Welcome to Isinamova Tutoring uPeter Foslorus. Sizokwenza ama-inverses. Sike sakhuluma ngama-reflections ukuthi singali-reflect i-point, singayi-reflect i-graph. Vele i-graph ama-points amaningi ahlangene. Sikhulume nge-reflection about the x-axis, sakhuluma nge-reflection about the y-axis, sakhuluma nge-reflection about any line. Besingakakhulumi nge-reflection about the line y equals x. I-reflection about the line y equals x is what we call i-inverse. So, ma-inverter i-graph noma mawufuna i-inverse ye-graph, usuke ufuna i-reflection ye-graph about the line y equals to x. I-line y equals to x, ilayine kanjani? I-line y equals to x, ilayine yi-straight line. Y equals mx plus c. So, ukuthi u-c siyazi ukuthi u-0, u-m siyazi ukuthi u-1. As a result, kugcina soba ne-graph kanje, but i-graph eyi-straight line. Mhlawumbe uma singayibuka-ke i-graph y equals x, kungaba i-graph kanje. Iyo le i-graph okuthiwa y equals x. So mangi-invert i-point about le line lena, kusho ukuthi i-point mali la, let's say, le line lena izoba i-mirror. Okuwukuthi ke the reflection of this point ke izobe ila. Angazi noma niya understand leyo nto uma ucabanga i-mirror, mhlawumbe uma unga visualize i-mirror kungayinto kanje. So if i-point lila on the other side of i-mirror, ngilindele ukuthi libe la. That's if i-line y equals to x yiyo i-mirror yami. I-reflection into kanjalo. Now, njoba ngithi line y equals to x, ngisho ukuthi mangathiwa ngithatha i-point elithi 2:3, ngifuna ukuli-reflecta about the line y equals to x. Ngisho ukuthi u-y akabe u-x, therefore u-x uzoba u-y. This is the inverted point about the line y equals to x. Ma uthatha leli point leli ul-inverter noma ul-reflector about the line y equals to x, uzothola u-3 and 2. So mangithatha i-point elithi -1 and 3, ngil-reflector about the line y equals to x, kusho ukuthi ngizothola u-3 and -1. U-y uba u-x, u-x uba u-y. Sizobheka-ke i-inverse, okuwukuthi kusuke kwenzeka lento le. Let's say sinikezwe i-graph kanje, ngicabanga ukuthi mhlambe kubalekile ukuthi nikwazi kusukela namhlanje ukuthi i-inverse akuyena u-log. Ngoba nina nazi ukuthi u-log iyona inverse. U-log ulethwa yenye into akahlangene ne-inverse. Let's say mhlambe sinikezwe i-graph kanje, y equals x plus 2. I-graph ka y equals x plus 2 kungayi-graph kanje. Lento yamayidrowisani ke kahle ningixolele. Na i-graph ka y equals x plus 2. Let's say bathi thola i-inverse yayo le graph le. Usuzokhumbula i-inverse is the reflection about the line y equals x. Okusho ukuthi u-y uzoshintsha abe u-x. U-x uzoshintsha abe u-y plus 2. Uya interchange. But i-equation ye-graph usually siyibhala ithi y equals whatever into. Kusho ukuthi kuzomele ngenzeke u-y subject of the formula. Therefore ngizoba no-y equals x minus 2. X minus 2
igraph yami entsha okuyi-inverse yale graph le. Ngingakwazi ke nayo ukuthi ngiyidrawe ke izoba nobani? Izoba kanje. La ngino 2, la ngino -2. Izoyenza isense mawukuthi ucabanga the line y equals to x as iline kanje. Remember iline y equals to x iline kanje. So kuyayenza isense ukuthi mawukuthi uwe lo, mawukuthi uwe lona imirror le eblue, kube uwe lo ngaphakathi kwimirror. Angazi noma iyayenza isense mawusuyibukisisa kahle lento ukuthi okay, iline white uwe, ama dotted lines imirror, and then iline red kumele kube uwe ke ngaphakathi kwimirror. That's how you reflect a graph about the line y equal to x noma inverse siyithola kanjalo. Angithi uyabona ukuthi kulento akekho log. Ingoba hayi ukuthi log inverse. Ukuthi kuyenzeka ukuthi sekuba ne log kuleyo inverse leyo. So ungasi-inverter ke straight line kanjena, ungayi-inverter ne-parabola. Mhlawumbe masingadlulela kwi-parabola sibone ukuthi i-inverse ye-parabola yona kanjani. Sithathe nje a very basic parabola y equals x squared. Let's say sino y equals x squared as i-parabola yethu. Sesifuna i-inverse yayo. Siyazi ukuthi inverse is the reflection of a graph about the line y equals x. Lapho kuno y khona ngifaka u-x. Lapho kuno x khona ngifaka u-y. Now sekuno y squared equals x noma x equals y squared. Angifuni ukuthi ibe kanjalo, ngifuna ukwenza u-y i-subject of the formula ukuthi uzogcina ithi y equals plus or minus square root of x. Anganoma ni-understand ukuthi kuzomele ngifake i-square root ngapha nangapha ukuze kusolveke u-y. Uma ngifaka i-square root lana, ngifaka i-square root lana, uyazi uma ufaka lona lo bazokhanselana kusala u-y kuphela, then kusala u-root x lapha, but u-plus or minus root x njengoba wazi ke uma ufaka i-square root ukuthi kuphuma u-plus or minus. Le i-inverse yale parabola ethi y equals x squared. Mangathiwa bathi siyidrawe, let's say mhlambe soqala sidrawe yena u-x squared. U-x squared ngayigraph kanje. X squared ngayigraph kanje. Ningixolele lento yamayidwebi kahle. Nangu x squared. Parabola esasekwe origin engaka-shift. Sesifuna ukudrawa ke u-y equals plus or minus root x. Remember we are reflecting about the line y equals x. Nayi line y equals x. Okusho ukuthi ngizobheka ipiece nepiece bese ngibuka imirror bese ngiya-imagine ukuthi kwimirror izoba kanjani. Masingabheka nje le piece le kwimirror singavumelana ukuthi izoba kanje. Izoba kanje kwimirror leya piece leya. Masibuka mhlambe le piece le siyibuka kwimirror izoba kanje. Le piece nje kuphela. And then masibuka le piece lena kwimirror izovela kanje. Okusho ukuthi sizoba nento ekanje. I-inverse siyithola kanjalo. Le graph green noma lime i-reflection of le graph emhlophe about the line y equals to x. Okusho ukuthi i-inverse yayo. Now uyabona yini ukuthi kahle kahle ama-graph awu-2 lawa masiwabhekisisa kahle. I-graph eyi-1 but evezwe kawu-2. Ubani u-root x o-positive, ubani u-root x o-negative. Njengoba iphuma iwu-plus or minus root x, le part le engaphezulu kwama-x-axis uye u-y equals plus root x or positive root x. And then le graph engaphansi kwama-x-axis yiyo igraph ewu-y equals negative root x.
noma niyayithola ingayenza mhlawumbe isense uma une understanding ukuthi inkulu kakhulu i-relationship between y lona oyigraph nalo y lo y lona unjani lana upositive, therefore nalo y lo oyigraph kumele be positive khona, so it's positive root x. Lo y lona okuwama y-axis u-negative ngapha, therefore nalo y lo oyigraph kumele be negative ngapha, that's why sino negative root x. Ungayibuka ngaleyo ndlela leyo. Sisasekuyo iparabola. Imagine if mhlawumbe ubunikezwe into kanje bethi ifuna i-inverse la y equals x squared minus x minus 6. Ubuzothini? I-inverse is the reflection of a graph about the line y equals x. Bese uthola lapho kuno y khona ngifaka u-x, lapho kuno x khona ngifaka u-y. Angithi uyabona. Sekumele wenze u-y i-subject of the formula, sekuthanda ukuba yinkinga. It's as if manje ayikho i-inverse. Angazi noma mhlawumbe ubungakwazi ukusolva for y la, akulula kangako. But kuyo le graph lena ethi x squared minus x minus 6 ngingakwazi ukuthi ngiyibhale ngenye indlela ewukuthi u-x minus 1 over 2 squared minus 25 over 4. Angazi noma ngenze kahle yini, but ucomplete i-square. Ma ucomplete i-square from le form lena ufika kule form le. Angithi uyayibona le form engikuyo sekungcono ngoba manje ngino y oyi-1 ngino x oyi-1, okusho ukuthi ngingakwazi ukwenza i-reflection noma i-inverse ngokuthi ngithini, lapho kuno y khona ngifaka u-x, lapho kuno x khona ngifaka u-y, minus 1 over 2 squared minus 25 over 4. Angithi uyabona from la ngamtranspose u-25 over 4 ngigcina ngisala no-y minus 1 over 2 squared equals, uma ngimtranspose u-25 over 4 uzoya lapho kuno x khona eshintshe sign kube u-25 over 4 o-positive. Angithi uyabona ikhona i-direction. Ngihlushwa yilo squared ukuthi ngenze u-y subject of the formula, kusho ukuthi ngifake i-square root ngapha nangapha. Uma ngifake i-square root kuleli side kuzosala u-y minus 1 over 2. Uma ngifake i-square root kuleli side kuzosala u-plus or minus root x plus 25 over 4. Angithi uyabona. Sengakwazi ukutranspose u-1 over 2. Ngicela ngisala no-y equals plus or minus root x plus 25 over 4 plus 1 over 2. Yiyo-ke i-inverse le ngiqeda ukuyithola la. I-inverse yayo le graph le. Mangithi-ke unumber 2 i-inverse ka-number 1 kuyafana noma ngithi unumber 1 i-inverse ka-number 2. So lama graph o2 ama-inverses of each other. Akusikho ukuthi khona igraph othi uma uyibuka bese uthi oh this is the inverse. Kuba ukuthi kuya ngokuthi ukuliphi side. Ma uku-1 ubuka u2, u2 is the inverse of u1. Ma uku2 ubuka u1, u1 is the inverse of 2. Ngicabanga ukuthi kuyezwakala lokho. Now ama-inverse kodwa kakhulu sikhuluma ngawo mhlambe noma i-inverse esijwayele ukukhuluma ngayo exponential graph. That's why ugcina usujwayele ukuthi i-inverse ulog, but akukho kanjalo. Ngiqeda ukukuprovela lokho, bengizama ukwenza khona lokho njoba lokho ngenza lama graphs lawo, but ngicela sibuyele khona la kule parabola le. Le parabola enginayo ine domain le emhlophe le. Ine domain ethi x is an element of all real numbers. Okusho ukuthi graph is defined kuwo wonke ama x values. Uma ungakwazi ukubona i-domain uzobuka upart 1 wama functions. Mangibuka i-inverse yayo le graph le, okuyile graph e-green, ngiyanotice ukuthi ayiyona i-function. I-graph ukuze ibe yi-function kumele kube ukuthi uma urana i-vertical line test, ngisho ukuthi uma uhambisa uline kanje u-vertical, kube ukuthi uyithinta kayi-1 i-graph.
So uyanothisa le graph egreen yona ithinteka kawu-2 mangabe isi-vertical line test. Okusho ukuthi igraph emhlophe iyi-function ngobani ithinta kayi-1 i-vertical line test mangirana. But igraph egreen ayiyona i-function ngoba ayithinti kayi-1, ithinta ka-more than 1 i-vertical line test. Okay. Okusho ukuthi-ke ugraph 1 okuyigraph emhlophe uyi-1-to-1 function. Mangithi 1-to-1 function ngisho ukuthi for every one x value there's one y value. For every one x value there's one y value. Kanti le graph le for every one x value there's 1 and 2 y values. Therefore akuyona function. Ubona kanjalo ukuthi graph akuyona function. Uzosho ukuthi mhlambe the green graph is not a function because it's a 1-to-2 graph. A white graph is a function because it's a 1-to-1 graph. I-question abayibuzayo ke ukuthi how would you restrict the domain of the white graph so that the inverse is a function? Ungayi-restricta kanjani i-domain yale graph emhlophe so that le graph egreen iyi-function? The only way i-graph egreen ingaba yi-function ukuthi lo piece lo unga-exist at all. Lo piece lo unga-exist at all. Ngoba ma unga-exist lo piece engiqeda ukuwurabha, mangihambisa i-vertical line test now isizoyithinta kayi-1 angithi uyabona okwenza ukuthi igcine isiba yi-function ke la graph egreen. Enye indlela futhi yokuthi le graph le egreen ibe yi-function ukuthi lo line lona le part le inga-exist at all le part engaphansi. Okwenza ukuthi mangirana i-vertical line test futhi ithinte kayi-1 lokho kuzokwenza ukuthi ibe yi-function. But kwenzeka kanjani ukuthi omunye upiece u-existe omunye upiece unga-exist? Leyo nto leyo izokwenzeka ngokuthi si-restricte i-domain yale graph emhlophe. Si-restricta kanjani? Let's say mhlambe ngithe ngiyayihlephula igraph emhlophe ngifuna ukuyihlephula kulo piece ongapha. Ukuyihlephula kwami lo piece ongapha kusho ukuthi kusala lo piece omhlophe lo. Lokho kwenza ukuthi inverse kube ilo piece kuphela. Kube ilo piece kuphela i-inverse lo. Lo engiu-highlighta njengamanje. Okusho ukuthi lo piece lo ongapha ngeke usa-exista. Therefore i-inverse engizoba nayo izoba yi-function. Angazi noma niyangithola ngizokudrawela kodwa lama scenario owu-2. Kanjalo futhi enye indlela enga-restricta ngayo i-domain yale graph emhlophe ukuthi ngiyihlephule la le graph emhlophe. Mangiyihlephule la le graph emhlophe kuzokwenza ukuthi inverse kube ile oyibona njengamanje inverse. Okuwukuthi i-function uyi-restricta kanjalo kwi-domain. Angazi noma uyanotice ukuthi ke i-restrictwa kanjani. Okusho ukuthi ngiyihlephula i-parabola whenever I'm restricting the domain of a parabola so that the inverse is a function. Ngihlephula i-parabola at exactly the turning point. So ngingayihlephula at exactly the turning point ngisuse ithi ngiyibuyisele. Ngingayihlephula at exactly the turning point ngisuse the left part of i-graph. Then i-inverse izoba yi-function. Noma ngiyihlephule at exactly the turning point such that ngizosusa the right part of i-graph kanjalo futhi i-inverse izoba yi-function. Ngicela ukuthi ngikudrawele owu-2 lama scenario engikhuluma ngawo. Okay, nayi i-graph ye-parabola. I-domain yayo ithi x is an element of all real numbers. Ngithi ke mina singayihlephula kwi-turning point. Sesivumelene ukuthi i-inverse yale graph lena akuyona i-function, ngikuvezile lokho. Singenza kanjani ukuthi i-inverse yale graph ukuthi ibe yi-function? We can restrict the domain. Okay, siyi-restricta kanjani i-domain? Siyihlephula i-graph kwi-turning point such that kuzosala upiece okwa left or upiece okwa right. Ubani i-turning point yale graph lena u-0 and 0. Okusho ukuthi ngingakwazi ukwenza ukuthi i-domain ibe kanje: x greater or equals to 0.
if i-domain ye-graph ithi x greater or equal to 0, kusho ukuthi ngiyihlephule such that lo piece lo awusa-exist lo piece lo. Kusho ukuthi i-graph kanje, yi-graph ethi x is greater or equals to 0. Now i-domain, i-inverse yayo izoba kanjani-ke le graph le engikhuluma ngayo? Izoba kanje i-inverse yayo. Let me draw i-graph ka-f kuqala with the restricted domain. Okay, this is the graph of f with the restricted domain. So i-domain lana ithi x greater or equals to 0. It is draw inverse. Remember, inverse is the reflection about the line y equals to x. Okusho ukuthi ke imirror lama dotted lines, the line y equals to x. Singayidraw kanjani i-graph yethu? Kusho ukuthi kuzomele mawukuthi uwe lona uyibuka emirrorni obvious uzovela kanje. Mawuwe lo uyibuka emirrorni uzovela kanje. So i-graph izoba kanje, i-graph ye-inverse. Mawuthi uyayichecka le graph ye-inverse urun i-vertical line test, uyayibona ukuthi ithinta kayi-1. Therefore i-inverse ke i-function i-inverse yethu ngobani? It's a one-to-one graph noma it's a one-to-one. Angazi noma kuyezwakala. Another way we can restrict the domain of this graph so that i-inverse is a function ukuthi i-domain isiyenza ukuthi ithi x is less or equals to 0. Kusho ukuthini-ke lokho? Kusho ukuthi lo piece lona usa-exist kwi-graph yethu, upiece o-existayo lo ngapha kwa-left. X is less or equals to 0. Ngicela ukuthi ngiyidrawe-ke le graph lena khona laphana with the restricted domain. Leli side leli kusho ukuthi kuzoba i-graph ekanje. Ngiyacabanga ukuthi singavumelana lapho ukuthi kuzoba i-graph ekanje. So njengoba i-graph yethu kanjena, i-inverse ingaba kanjani? Na i-domain yayo ithi x less or equals to 0. I-inverse ingaba kanjani? Remember, inverse is the reflection of a graph about the line y equals to x. Okusho ukuthi inverse yethu lana ingakwazi ukuthi ibe mawukuthi uwelo imirror le kuzoba uwelo phakathi ke emirrorni. Ngazi noma siyavumelana lapho. Ibaluleke kakhulu ke lento ukuthi mhlawumbe umfundi angayikhumbula. So mabebuza how would you restrict the domain? Let's say bebenikeze exactly le graph le. But how would you restrict the domain of, say, f? How would you restrict the domain of f so that f inverse is a function? Uzothi wena x greater or equals to 0 or x less or equals to 0. Uwabhala uthula ama-condition lawo. Kunoma yiphi i-graph ngoba la si-specific bese no x turning point o-0. Kunoma yiphi i-graph uthi x greater or equals p or x less or equals p. Mawuzokhumbula ku-part 1 wama-functions bengikhulumile ngokuthi u-p and q are the coordinates of the turning point. So u-p na-ke sikhuluma ngayo. I hope niyayizwa leyo nto leyo. Okay. Indlela yokudenote-ke i-inverse ile, if ngine graph ka f of x, i-inverse yayo kuzoba u-f inverse of x, okusho ukuthi u-f exponent minus 1. Into ebalulekile engithanda ukuthi siyibheke uku-understanda fully ukuthi kusho ukuthini ukuthi mangino x is to y, i-inverse u-y is to x. Lento lena goes a very long way and izokwenza life yakho ibe lula mawukuthi uyi-understande kahle. Ngizama ukuthi let's say for example sithatha i-parabola. I-parabola say inento kanje. Let's say yiyo futhi le parabola le. Ngifuna ukuthi sibheke i-domain yayo i-parabola, sibheke ne-range yayo i-parabola le. I-domain yale parabola izothi x is an element of all real numbers. I-range izothi y is greater or equals to 0.
lezi zinto lezi eyika f of x mawukuthi lo f of x i-domain ka f of x i-range ka f of x. Yini ke siyaziyo from lezi zinto lezi yini esingayisho ngo-f inverse? Remember u-f inverse uyi-reflection of u-f about the line y equals to x. Okusho ukuthi u-y uyashintsha ebe ubani ebe u-x, u-x eshintsha ube ubani ebe u-y. Okusho ukuthi ngingenza lento. Ngokwenza lento lengiqeda ukuyenza lana sengiku-f inverse. Lo oka f of x, lo oka f of x. Sengifuna ukumove from f of x to f inverse. Okusho ukuthi lapho kuno y khona ngifaka u-x, lapho kuno x khona ngifaka u-y. Ithi ngikwenze ke lokho. Ngifaka u-y, ngifaka u-x. Senginani ke of i-inverse. Ngino x greater or equals to 0. You know y is an element of all real numbers. Yini ke le ekhuluma ngo-x i-domain. Lena yini ikhuluma ngo-y i-range. Okusho ukuthi mangine domain ne-range ka f of x ngingakwazi from leyo domain ne-range ukuthola i-domain ne-range ka f inverse. Ngokuthi ngishintshele lapho kuno x khona ngifaka u-y, lapho kuno y khona ngifaka u-x. Ngoba vele i-inverse is the reflection of i-graph about the line y equals to x. Angazi noma niyangithola. Mangayidraw fast mhlambe i-graph le inverse uzobona ukuthi iqiniso le domain nale range. Nithi ayibona i-graph ye inverse. I-domain isuka kuphi? Hamba along the x-axis. Uzokhumbula from i-first video yama-functions engayenza khona la ku-YouTube ukuthi uyirida kanjani i-domain. Uhamba along the x-axis from negative infinity ubuka phansi naphezulu uyayibona yini i-graph noma uyibona. Uqala kuphi ukuyibona? Uqala ku-0. Now 0 sengimbalile. Ukuya kuphi? Kuwo wonke ama-values angaphezulu ka-0. Onke ama-values angaphezulu ka-0. So yiyo le. Angazi noma niyayithola. I-range uhamba along the y-axis. Remember le graph lokhu ihamba iyavuleka. Kusho ukuthi nanoma ngihamba le ku-negative infinity ngiyayibona i-graph ngiyibona ngapha. Ngiyayibona ngapha. Ngiyayibona. Akukho lapho engeke ngiyibone khona. Therefore yiyo i-range yale graph eyi-inverse. So ibaluleke ngaleyo ndlela-ke lento yama-inverses ukuthi u-understand ukuthi i-inverse is the reflection of i-graph about the line y equals to x. Uzobona ukuthi ngizoyisebenzisa kangakanani lento le. Ngendlela ukuthi nanoma une-point eliwu-2 is to 3 ku-graph of f of x. Kusho ukuthi leli point leli lizoba liwubani ku-graph of f inverse of x. Lizobe u-3 and 2. Okay, ithi sibuke nayo i-graph ka f of x equals 2 exponent x. Let's say bathi sifuna i-inverse la. Siyazi ke inverse is the reflection about the line y equals to x. U-y uzophenduka abe u-x, u-x abe u-y. Now the idea ke is to make u-y subject of the formula thereafter ngenzi. Sikwenza kanjani ke lokho? Exponential equation we are solving for y and the exponential equation. Usually ke exponential equation, let's say no 2 exponent 3 equals 4 exponent x. Bengingathanda ukuthi ukuze ngikwazi ukusolve x lama base o2 efane. Mayisefana ama base kusho ukuthi nama exponents ayafana. I-base encane ku-2 mhlawumbe ngingazama ukwenza lenkulu ukuthi ibe u2, therefore kuzoba u2 exponent 3 equals u4 uyakwazi ukuba u-base 2. Yes, u2 exponent 2 and then ubani u-x la. How ama-base aseyafana ukusho ukuthi sekufana nani nama exponents. Noma niyayithola leyo nto le mhlawumbe ungayenza kanje noma ubhala u2x akunankinga, but u-x kuzogcina kubani 3/2. So equation lana ke sisekutheni ngikuso lesi stage lesi la. Ngingenza kanjani ukuthi ama base efane? Ngoba ngine base ewu2 ne base ewu-x, i-answer ukuthi angeke uzokwazi ukwenza efane lama base lawo. So njengoba singeke sikwazi ukwenza efane lama base akusho ukuthi ayisolveki leyo nto leyo. Iyasolveka.
njengoba nalo ekwazi ukusolveka, yebo angeke ezefane lama base lawo. Sorry. Angeke ezefane lama base lawo. Akusho ukuthi u-x akasolveki la. Nakhona la uyasolveka. Indlela yokusolva ke ukufaka ulog ngapha nangapha. So ngizofaka ulog kube ulog x, ngifake ulog kube ulog 2 exponent y. Khona ke imithetho yama logarithm. Ulog ke ulogarithm. Umthetho esingakhuluma ngawo mhlambe engizodinga nje ukuyisebenzisa la, ngizokhuluma ngayo kuphela engidinga ukuyisebenzisa la. Ukuthi mangino log mawuyibiza ke lento uthi log a base a. So mangino log a base a, leyo nto iyafana no 1. So lento kusho ukuthi ibizwa ngokuthini ke lena? Log a base c. So mangino log a base a u1 leyo nto, ngizama ukuthi le number la mayifana, i-answer u1. Umthetho engizothanda ukuthi uwazi lo. Omunye umthetho engithanda ukuthi uwazi ukuthi mawuno log a exponent c base b iyafana no c log a base b. Okusho ukuthi exponent mase ngino log, exponent iyakwazi ukubuya izoba i-coefficient ka log njengoba ubone sikanje. I hope niyayithola leyo nto leyo. Omunye umthetho wama log mhlawumbe engingafisa ukuthi niwazi ukuthi ulog a over log b kuyafana no log a base b. Futhi nje lo uvele bambe lesi space esila kube into kanjena. Ngicela ukugcina kuwo lo mthetho lo. Ngenzela ukuthi nikwazi ukubona ukuthi ngisolve kanjani. So now ngifuna ukwenza ke la y subject of the formula. Sengi-understand ukuthi le nto iyafana no log x equals y log 2. Sekulula ku y usephansi sengingakwazi ukumenza i-subject of the formula, ngidivide ngo log 2 ngapha nangapha. Ngizogcina ngeba nobani no y equals log x over log 2. Okuwukuthi ke lento iyafana nobani u2 uzongena kulesi space log x base 2. Lento lena i-inverse le yale graph le. Kanjalo ke nale graph i-inverse yale graph. I hope niyayithola. Asikho ke isidingo sayo yonke lento le kwi-exam. Yonke lento le ayinasidingo. But kumele kuyazi ngoba umuntu we-maths. Usually le question le yokuthatha lona umletha lana iba 1 mark or 2 marks. If ku 1 mark ungasuka nje from la uvela ubhale le answer le. If ku 2 marks bazofuna ukuthi ubavezele ukuthi uya understand ukuthi inverse is the reflection about the line y equal to x, therefore uzo interchange la kuno y khona ufaka u-x, la kuno x khona ufaka u-y. Bazosifuna lesi step if ku 2 marks, 1 mark owaso, 1 mark we final answer. Lezi azinasidingo, but bekubalekile ukuthi ngikubonise ukuthi ihamba kanjani. I hope niyayithola leyo nto leyo. Now mangathiwa basinikeze yona igraph mhlambe ka y equals 2 exponent x, kumele mhlambe senze i-inverse. Singayenza kanjani mhlambe i-inverse? Remember igraph ka y equals x siyayazi from uku-understand ama-inverse. So ama exponential graphs siyayazi igraph ka y equals 2 exponent x from ama exponential graphs. Kuzoba igraph ekanje. Le graph lena iyo igraph ka y equals x. Into engingathanda ukuyi-highlighta ke lana, akuyenzi sense ukuthi umfundi draw kanje kuphela mawukuthi igraph ekanje engaka-shift, because omunye usengafika ethi le graph le oyidrawile wena igraph ka 3 exponent x akekho wrong naye njengoba nawe ungekho wrong.
omunye ngafika ethi igraph ka y equals 4 exponent x akekho wrong naye njengoba nawe ungekho wrong. Ngizama ukuthi bowuthula abantu bane graph ene shape kanjena ene y intercept ewu0 and 1 y intercept let x equals to 0 angithi. So makuno 0 la 4 exponent 0 is 1, makuno 0 la 3 exponent 0 is 1, makuno 0 la 2 exponent 0 is 1. So izofana straight le graph le. That's why kubalekile ukuthi whenever you draw a graph engaka shift esase kwi origin mhlambe mangayibeka kanjalo ngizama ukuthi igraph engaka shift at all esala eqala khona kumele ufike uveze nelinye point eloku verify ukuthi le graph akuyona noma iyiphi graph but igraph ka 2 exponent x. Ukwenza kanjani ke lokho? You can choose any x value oyithandayo. Ngithanda ukuchoose u1. Nangu 1, mayime kanje ngichoose u1, mayime kanje ngichoose u-1 for simplicity. If x is 1, ukuze uthole u-y mawuno x uthatha u-x umfake ku-original equation angithi. Futhi lo x o1 engimchoosile ngizomfaka la. Hayi ukuthi ngizochoose u1 bese ngichoose nanoma imuphi u-y, no. U-y udepende ku-x. So mangichoose u-x o1 u-y ngizomthola ngokuthi ngithathe u-x engimchoosile u1 ngimfake ku-original equation yegraph. So u-y kuzogcina kuba ubani ke? U2. Le graph akasakwazi lo muntu ukufika ethi le ngoba if bekuyile ipoint bekuzoba u1 and 4. Akakwazi futhi ukuthi ethi le ngoba if ethe ile kusho ukuthi ipoint kuzoba u1 and 3. Awubuneyithola ke argument lapha ibaleka kakhulu leyo nto ukuthi uyazi whenever udraw igraph engaka shift. Now ithi sibone ukuthi inverse singayenza kanjani. Remember inverse is the reflection of a graph about the line y equals x. Angithi siyavumelana. Let's say yiyo ke iline y equals to x le. Ngingenza kanjani ukuthi ngithole inverse? Uyabona ukuthi kushuthi inverse izogcina iba igraph ehamba kanje mawuyibhekisisa kahle. Izoyenza mhlawumbe isense mawusoyibukisisa. Uyabona ukuthi inverse kahle igraph ekanje mhlawumbe kube u1 la. Uyabona mangibuka le piece le engapha ngaphezulu iyafana nale piece engaphansi mawukuthi uwe lona uyibuka emireni. I hope niyayithola leyo nto le. Baleke kakhulu ukuthi ube nayo leyo understanding leyo. But ngifuna uku-introduce endleleni elula yokudraw ama inverse. Ithi ngiyirabe lento le bese ngikubonisa ukuthi kulula kanjani kahle ukwenza i-inverse. Awulokhu wenza izinto eziningi ulokhu mhlawumbe uzama ukuvisualize ukuthi okay makuyimira lona kuyimi ngizophuma ngibe kanjani. No, into yenzayo uzofike uthathe any 2 points mhlawumbe or 3 but it's 2 points on the graph of f. Okay, mawufuna ke ukudraw i-inverse uzofike uthathe kushuthi ku obvious ke leli point elilula ukuthi ngalithatha already nginalo ubani u0 and 1 bese ngithatha naleli engiliCreateile u1 and 2. Lama points lawa i-understanding yami ingitshela ukuthi ama points aku f of x. Kodwa mina ngifuna ukudraw u-f inverse angithi. So ama points engizowathola manje ama points aku f inverse of x. Ubani ke from u0 1 kuzoba u1 0, from u1 2 kuzoba u2 1. Lama points lawa engiqoda ukuwathola ama points waku f inverse. Okusho ukuthi ngizosebenzisa wona ukudraw u-f inverse. Upoint bani 1 and 0, ukuphi 1 and 0, nangu 1 and 0. Ngizoba naleli point la. Iliphi elinye point 2 and 1, uphi 2 and 1. Say u2 lana, kusho 2 and 1, u-x u2 y u1. Now, angithi uyabona ke sekuphuma ama points awu2, i-curve ngayo le ndlela lesokuthi i-curve the other way around angithi uyabona. Kusho ukuthi kuzomela ngijoin lama points such that kuzophuma i-curve njengale. Obvious awezi ukuhamba kanje lama points lawa unless ungekho normal. Awezi ukuhamba futhi kanjena unless ungekho normal. Okusho ukuthi kuzomela ihambe kanje igraph yakho. Angazi noma niyayivuma leyo nto le izoyenza kakhulu mhlawumbe isense mawusubuka imirror kuwe lo and then kuyimirror le kusho ukuthi uwe lo ngaphakathi kwimirror. Kubaleke kakhulu ukuthi ukwazi ukuyenza ngalendlela. Ngicabanga ukuthi iyo indlela elula
engakunikeza yona yokudrawa i-inverse. Wonke ama-inverse ngizocela ukuthi uwadrawe kanjalo. Uthatha ama-points awu-2 kwi-graph bese uyawa-invert and then uyaplot and then uyajoina ekhipha i-shape ethi ayifane ne-graph. Hayi ukuma-ke kwayi shape but indlela ekheva ngayo. I hope niyayithola leyo nto leyo. Ibaluleke kakhulu. Kanjalo i-range ne-domain ka-F ungakwazi ukuthi uyisebenzise ukuthola i-range ne-domain ka-F inverse even nenakhunja. Uyabona masingabuka u-f of x nazi izinto esizaziyo ngo-f of x ubona ukuthi lento le ibaluleke kangakanani ukuthi uyi-understand ukuthi i-reflection about the line y equals to x. Na i-domain ka-F, x is an element of all real numbers. Izoyenza isense mawukuthi uyakwazi ukuthola i-domain. Mawungakwazi ngicela ubukele i-video yama-functions engayenza. I-range izothi y greater than 0. Ungayenza i-mistake ukuthi greater or equals. Ithi y greater than 0. Lena i-range ka-f of x. Into engiyinothisayo ngo-f of x ukuthi angazi noma nikubonile lokho ukuthi une-inverse noma nisakukhumbula ukuthi une-asymptote. Angazi noma niyakwazi lokho ukuthi f une-asymptote. Nangu f of x akawathinti inhlobo ama-x axes okusho ukuthi i-asymptote yakhe y equals 0. Of u-f inverse of x ke kusho ukuthi singakwazi ukuthola into ezothi y is an element of all real numbers. Ngishintshela ngafaka u-y kwaphuma lento. Futhi of i-inverse of x ngingakwazi ukushintsha lana ngithola into kanje. Of i-inverse futhi ngingakwazi ukushintsha la ngithola into kanje. Angithi uyabo le yini ka-inverse i-range ngoba ikhuluma ngo-y. Le yini ka-inverse i-domain ngoba ikhuluma ngo-x. Le yini ka-inverse i-asymptote. Now i-asymptote ayisasho ukuthi y equals 0 ithi x equals 0 kusho ukuthi ayisathinti i-inverse ayizukuthinta iline bani x equals 0 njengoba uyibona ukuthi iyayigudla ayithinti. I hope niyayithola leyo nto leyo. Ibaluleke kakhulu. Ngicabanga ukuthi mase ngichaze lento alula kakhulu ama-inverse. Usungayikhathaza nje mawuthanda ukuyikhathaza but akumele uyikhathaze. Ngicela ukuthi ngistophe la ngingayidraw enye inverse. Mhlambe ngistophe lana bese ngiqhubeka nenye into and then siqedile ngale topic. Into mhlambe singayibheka lana ilama questions lawa for which values of x is bani. For which values of x is bani. Kuma inverses mhlambe. Let's say bathi mhlambe kuyo le question mhlambe lena bethi read off from your graph the values of x for which f inverse of x is greater or equals to, let's say 1. Read off from your graph. Reading off from your graph mhlambe find the values of x for which lento lena i-graph ka-f inverse is greater or equals to 1. Kunzima ukuthi ungavele uthathe i-graph ka-f inverse mhlawumbe uyifake lana njengoba nihlale nenza manihluleka ukuthi mhlawumbe uzovela uthathe i-parabola uyifake lana, let's say i-parabola uthathe i-parabola uyifake la greater than 1 and then utranspose lokusala u-0 and then ufactorize uthola ama-critical values uyisolve njengokusolve i-inequality. Kunganzima la ngoba uzobe unento kanje. Angazi noma inonothisi uzobe unento kanje. I-inverse of f le. Bese uyisolve uthini ke le inequality mawuthi ufuna ukuyisolve straight awufuna ukuread off from i-graph uyabona ukuthi uzoba nenkinga. Ngithanda ukuthi siyibuke ngalendlela ke. Uyabona uma ungaba nale understanding le uqedile wonke ama-questions athi for which values of x uzokwazi ukuwaphendula. Question yokuqala uzothi lo uyini lo 1 lo kule graph le. U-y ngoba kube ebe u-x ebezobe la
esikhundleni sika x but akekho ungapha bam-equate no y the graph. So this is the y value on the graph of f inverse of x, u1. So since lo kule graph lena y, kusho ukuthi kule graph lena ubani? U-x. Remember lawa ma-inverse. So u-x kule graph le. Maya u-x kule graph le kusho ukuthi singamsebenzisa ukuthola u-y. Sithi 2 exponent 1 sithole ubani? U-y. Lo y lona u-y kuphi? Kule graph le. Ngoba phela simthole ngokuthi sithatha u-x simfake kuyo le graph le. Njobe u-y lo 2 lona kule graph lena, kule graph le uyini? U-x. Lo 2 lo kule graph le. Uye-ke lo x abambuzayo. Njobe for each values of x is lento le greater or equals to 1, nayi ivalue ka-x. Usuzothini-ke yona? X bese ubhala le sign le. Greater or equals to 2. Yiyo-ke answer le. I hope niyayithola. Ngicela ukuthi ngiyisolve-ke ngokujwayelekile lokho ukuthi usolve inequality bese ngibuyela kule method engiqeda ukukuvezela yona la ubone ukuthi ama-answer azofana bese mhlambe ngiphinde ngi-explain le method le kahle bese kuba ukuthi uthatha yona. Let's say basinikeze u-f of x equals 3 exponent x. Siyazi ke inverse kuzoba u-f inverse of x equals log x base 3. Kulula ukusuka la uza la uvela ubambe nje ukuthi okay mawukwazi ukubiza lento le ithi log a base b kusho ukuthi b base lo usuke kade ay base la uzoqhubeka ebe base la kulula ngaleyo ndlela yikho ngikwazi ukuvela ngiyibhala angithi la u3 base u-x exponent u3 akaqhubeka ebe base kusho ukuthi uzoba base so izothi log x base 3. Okay, let's say bakunikeze yena ke u-f of x okanjena i-inverse yakhe siyazi ukuthi kanje bese bethi for each values of x is f inverse of x greater or equals to 4. Okay, ngicela ukwenza u3. Uzothini ke wena mangathi ufuna ukuyisolve straight ungavela uthathe igraph i-equation yegraph uyifake la bese uyasolve. Sizama ukwenza kanjani? Log x base 3 greater or equals 3. Sisolve kanjani ke la? Remember solve u-x for each values of x is f inverse of x greater or equals to 0. Singamsolve kanjani u-x la? Into esiphazamisayo ilo ukuthi solve u-x. Singathi get rid of yena kanjani? Mhlambe masingafike sithi lana kuzofana nokuthi sithe 3 times 1 oku3 vele ngoba lo 1 so akwenzi mehluko. Noma ni understand? Angibeki no 3 la so mangithi 3 times 1 kubuya yena vele u3 so u1 engifuna ukumbhala u1 ozokwenza isense ke ngale ndlela yokuthi ngithi log 3 base 3. Why ngenzela ukuthi remember now sekuno log x base 3 greater or equals log 3 exponent 3 base 3. Lo uyakwazi ukubuya ezoba i-exponent njengoba ekuqaleni simsusile from kuba i-exponent samletha wazoba i-coefficient uzokhumbula kuma laws lawa ebengikuvezele wona few. Okwenza ukuthi ke ngicina senginobani ke manje no x log x base 3 greater or equals log 27 base 3. Into engithanda ukuthi uyinotice ke lana ukuthi njoba sekunalo log lo nalo log lo bayakhanselana kugcine sekusele u-x greater or equals 27 okuyiyo ke answer yale question lena. Ngicabanga ukuthi uzoyikhumbula lento ukuthi mangino cos x equals cos 30 kusho ukuthi u-x ulingana no30 okuwukuthi njengoba ku-log ku-cos bengakwazi ukuthi bekhanselane
from i-general solution ungayikhumbula leyo nto leyo. Ngale method ebengithi ngifuna uku-introduce kuyo ngicela ukuthi ngikufikele kulo 27 lo. Question yokuqala oyibuzayo ukuthi lo uyini kule graph le? U-x noma u-y? I-answer u-y lo. Ngoba kube u-x ngabula. So u-y. Okay. Njoba e-y kule graph le uyini? I-answer izothi u-x. Remember lama graph lawa ay-reflection about the line y equals to x of each other. So into mayu-y kule graph enye kule enye u-x. If u-x kule graph enye kule graph enye u-y. So u3 u-y kule graph leka f inverse but kuleka f u-x. So if ngazi ukuthi u-x u3 ngakwazi ukumfaka la kuno x khona. Ngithola ubani 3 exponent 3 is 27. Lo 27 lo nobani u-y if x is 3. Lo u-y. Kuyiphi graph? Kule graph le. Kusho ukuthi kule graph le ubani u-x. Uyena x ke ngimfunayo ke lo njoba bethi ngisolve u-x. So izothini ke x bese ngibuka le sign greater equals bese ngibhala ke lo u27 lo engithi u-x kule graph le njobe u-y kule. Usuqedile uthola ama marks. Maku3 marks uzowuthola nje ngokubhala nje lento kuphela. Maku4 uzowuthola ngokubhala nje lento kuphela. I hope niyayithola leyo nto le. Ibaleke kakhulu ke le ndlela le approach ukuthi uyazi mhlambe ingakusavela isikhathi ne-energy kunokuthi wenze ngale mhlambe omunye yamdida futhi le uyayikhohlwa. Into engithanda ukuyi-highlighta ngale approach ukuthi njoba bengikade ngisebenzisa u-greater or equals to 0 kuzo zo2 yabo la u-greater or equals to 1 nala futhi ngasebenzisa u-greater or equals to nala. Makwenzekile basebenzisa u-less or equals to noma u-less than akunankinga. Kumele ube very careful because uyabona ngathiwa bebesebenzisa u-less la kuyo the very same question besebenzisa u-less. Let's say bathela le answer le bizobe ingekho right, le answer le bizobe wrong, le answer le. Why i wrong? Ngoba mangithi x is less or equals to nangu x owu2. So mangithi less kusho ukuthi ngiyale. But ke angiqedi ukuyale njengoba ithi less or equals to isho ukuthi ngihamba up to infinity. Kanjani ngoba igraph yami ine boundary, ine asymptote la. Angazi noma niyaknotice lokho ukuthi igraph yami ay exist kuleli side elingapha. Ngikhuluma le graph eyi-inverse. Ay exist kuleli side elingapha. So angikwazi ukuthi ngithi x is less than or equals to 2 because less than 2 even nama values ala are still less than 2. But akuyenzi sense ukuthi ngithi iya exist igraph yami lapho. Therefore whenever ngithi less than kumele ngihleze ngikhumbula ukuthi kune asymptote ezoba i-boundary izongimisa. In this case i-asymptote ubani u0 kusho ukuthi igraph yami i-answer yami izogcina kanjena. Faka nje asymptote kuleli side elingapha. Mangiqeda ukuyiworka out ngale ndlela engiqeda uku-introduce kuyo uvela u-add i-asymptote eceleni. I-answer ke yiyo ke answer right le ngiqeda ukuyenza la njengamanje. I hope niyangithola. Baleke kakhulu. Ayikho ke enye into abangayibuza lana ethe ukuba fani mhlambe ngaphandle kwalezi zinto esengiyikhulumile. Okunye abangakubuza into ekuwukuthi vele uyifundile kuma functions. Kumele ukwazi ukuyiphendula le nto leyo. Mawukuthi ke awuyazi mhlambe uzohamba uyobukela ivideo yama functions and then practice ama questions. Noma ke sibonane kuma online classes. Ama questions abangawabuza ke yiwo ke mhlambe lawa kanjena for example greater or equals 0 mhlambe
whatever question abathanda ukuyibuza mhlambe f of x mhlambe greater or equals f inverse of x, kuningi abangakubuza but okungama basics bese ngikutshelile ngakho. Ngizocela ukuthi siyibambe khona lana, subscribe uma ungasubscribanga. Siyabonga.